Izindawo ezakhele idolobha iKapa zinabantu abangondingasthebeni abangaphezu kwezinkulungwane eziyisithupha. Kukhala ibhungane kule ndawo SABC point okuhlala kuzalela ihlokohloko kuyona. Iqeqebana labahlala emgwaqeni libonakala likhuleka. Omunye walo nguVanessa Peterman. Uhlala eduze kwesiteshi samaphoyisa nesoka lakhe uClive House. uPeterman wasuka eGauteng kweze eKapa emva kokuthi ephelelwe ngumsebenzi. Ukuza kwakhe eKapa ezobheka amadlelo alihlaza kwaba yizeleze. Usehlala emgwaqeni iminyaka emihlanu yonke. Uthi akafuna ukuhlala nabantu angabazi kule ndawo yokuqhuba abahlinziwe ngayo. To be with so many people in an enclosed space, I think it's putting us more at risk. Couldn't they possibly help us here, at least with ablution facilities? You know, a toilet. Where do we even go to the toilet? Nabanye babona njengaye. We stay together here. We don't give each other problem even in the night. There's nobody who's bothering who. We just sit nicely here. So I don't feel like moving here. Njengoba kumiswe yonke into ezweni, impilo yabahlala emgwaqeni isinezinselelo. Abanye sebephila ngokucela ebantwini ukuze bakwazi ukuphila. Njengamanje kunzima ukwenza njalo. Omunye osemncane esigodla igama lakhe wasafunda isikole naye usehlala emgwaqeni njengoyise. Yena uthi banethemba lokuthi bazoyithola indawo yokufihla ikhanda. If they can get us place or shelter to stay, I think it's going to be better. So because you will go if they... Yes, we can. Because now it's tough for us. Very tough. So how do you look after yourself and your son? It's like I used to go main road there to ask for the white people to buy us something to eat. Ikhansela le-ANC eKapa lithi amatende akugxunyekwe lapha awekho esimweni. Lithi kushoda nezingubo zokulala lapha kanye nemibhede. These are the results of not having a comprehensive plan to respond to this pandemic. So unfortunately, we have to hold hands to make sure that we address this. Izikhulu zedolobha zithi konke ezikwenzayo zilandela umthetho wezimo eziphuthumayo i-Disaster Management Act. We're working very closely with our service providers, with NGOs that have come on site already over the past days to assist with sanitary packs. Hotels are donating their sheets, their towels, their gowns to these facilities. Owengamele zemisebenzi kuhulumeni uPatricia Delil uthi le ndawo ilungiselelwe ukuhlala abantu abangena emakhaya kulezi insuku ezimbalwa ezizayo.